Sanibona babukeli. Ngiyabuya ngibuya nolunye udaba oluphathelene nojele sithi ofaderi kanye ubudlelwane kahle kahle phakathi kwesiboshwa nojele. Ukukhohlakala abakwenzayo ejele ke kuyenzeka ukukhohlakala okuningi ukukhohlakala okwenzeka ejele abantu abanesandla yiwa amawada asuke enze le nto le. Yebo okunye usuke abanye bekwazile ukuzenzela ngaphandle kwawo kodwa okuningi okwenzakala ngaphakathi ejele yibo amaphoyisa ngaphakathi ejele asuke eletha lezo zinto. Njengani ejele kuyenzeka kufika insango mhlambe kufika insango engango 5 kg ngesibonelo. So mayifika lo nsango leyo kunzima ukuyihambisa lo nsango. Wenza kanjani uzihambisa? Uba nephoyisa thizeni elilaziyo lapha liba khona. It's either lenze night shift noma day shift elilijwayele. Kuba nomuntu ongaphandle oxhumana naye okwazi ukuthi lo muntu efone leli iphoyisa leli elikhona la ngaphakathi ukuthi bazohlangana endaweni lekulidolobheni thizeni wena ufike unikeze lelo phoyisa lo nsango. Lo nsango leli iza nephoyisa ke straight eselini ngaphakathi. Ebuza ukuthi lona iphoyisa ligainani mhlambe ngalokho. Iphoyisa ligaina lokhu before sivumelana ngaleyo nto. Iphoyisa kunalento abathena inamba instant money yase Shoprite. Thina ngalezi ekhathi sisebenzisa lokho. Manje sengiyabona sekuno ama instant money asahlukahlwe nama e-wallet lokhu thina bengekho nto lesosikhathi. So ubukuthola ukuthi lelo phoyisa uwenza leyo nto leyo kube nomuntu ongaphandle ohamba ekudepositela imali lapho umnikeza ama details everything then uthathe inamba nepin unikeze lo jele lokhu lo pin ngoba akufanele phela manje like kube nomuntu kube nama transaction. Yeah, kufanele kube into engenabufakazi. So uthatha lezo inamba ke lo muntu eye Shoprite ngesikhathi sakhe eyikhipha lo mali bese yayibona mhlambe for example iqala busha nje le nto iyenzeke bekuba imali no 1.5 uma ukhalile 750 uyabona. So khumbula ukuthi singabantu siyasebenza sisebenzela imali akithi ukondla ingane zethu. So nabo labo abantu beindlela yokwenza ngayo imali ngoba ngosuku 1.5 mkhulu kakhulu. Cabanga ukuthi akuyedwa azoyenza le nto kuyena baningi vele lapha ejele banayo le nto ukuthi uma khona iphoyisa elilodwa elingenekayo likwazi ukwenza izinto zenzeke liyanamathelo lo phoyisa leli. Yeah, liyakhokhela lo phoyisa lona fanele likhokhele kahle. Lelo phoyisa ngisho kuzoseshwa ilona qala elishoyo ukuthi hey madoda lalelani la namhlanje kuyaseka basobhani namhlanje into zena anibe ngendlela eright bayeza ngesikhathi osunguthi endaweni ukuthi yabo. So iyo lo muntu usenyiswa kanjalo ukujeni iyona nkohlakala abayenzayo ke laba. Okunye ngiyabasola ojele kwezinye zekhathi angithi siyaboshwa sishiya intombi zethu ngaphandle. Vele esikhathini samanje noma esikhathini sokuthi usejele umuntu omthemba kakhulu sokumuntu osukuthandana naye. Yeah, noma uthola ukuthi umama okuzalayo laba ke labo jele bayakwenza ukukhohlakala nabo. Yeah, bethatha umuntu wakho lo eqamba amanga ethi ngoba ngoba ela ngaphakathi mina ngizokwenza ukuthi esheshe ephume. Wena mongenza u1 and 2 angithi intombi yakhe iyakuthanda. Yeah, iyakhathalela izoyenza lento but ingakutsheni through ukuthi yona ifuna ukuthi wena uphume ejele ngoba iyakuthanda. Manje wenze njani ujela avela ikhohlisa ayolala nentombi lale naye phendula ethi ayakhule khona iphepha yakhe esenziwe lapha ngisayi shortcut elokhu elale naye agcine kuze kuphele kanjalo angaza imithisi. Yeah, bayakwenza bafu bayakwenza abantu abaningi mabenamadoda abo noma ihlobo zabo eboshiwe bekhathela ukuthi ifanele iphume bayakwenza lokho ojele bekwenze amantombazana aqhamuka ngaphandle. Hayibo. So into kanjalo into efuna ukugadwa ukukhohlakala okubi lokho ngoba lo muntu usuke desperate ekhalela into yakhe. Yabona lo muntu ubeboshwe lapha but akusho ukuthi useyisilwane nami noma usefanele utshingo sewumgqomo ngoba awukho umgqomo okulahla umuntu. Sonke sifunda ngama mistakes la. So awukwazi yabona umuntu manje oselalwa ngokungemthetho akusekhona ukuthi uphanisha mina engiboshiwe. So wenza ini manje uthatha iadvantage usebenzisa insiza kusebenza sikahulumeni ngoba phela abantu ugqoka iuniform kahulumeni. So vele ufanele usebenzisa lokho wena ukuthi ulale omunye umuntu osifazana ofija icala lelo kahle kahle yabo.
So ke izinto ekanjalo abantu kufanele beyiqaphele ziyenzeka mfethu. Umuntu ngoba nakho desperate athi njengamanje mina ngilali nalomuntu ukuze kuphume into. Awuphuma ejele nje mabethe nje 10 years. Uyohlala lo 10 years obunjalo uzophuma nje mase kufika isikhathi akekho umuntu ongakujampisa. Unless mawuna amandla okuzeqela wena ejeleni. Yeah. Kodwa nakhona uyofunwa impilo yakho yonke izithombe ziyogcwala yonke indawo. So amaphoyisa ayenza ke lokho. Namafoni amaphoyisa awafaka ejele. Yeah. Omese abafaka ejele. Thengela umese lapha wala waza lapha mhlambe ngiyiphoyisa ngujwayele ngihlezi ngupholishele ngubhonela izicathulo zakho. Ngubhonela izicathulo ngubhonele siyaqeda siyalo sixoxa njalo la mhlambe ngishanga lo nkazanyana ngathi khona ababhemayo. Lo nkazanyana kusemfethize ithola na inkaza ngiyafolisha ngigrenda ngimnandi. Then sesize sikhuluma nezinye zezinto. Angithi yabona angithi phela kungukuthi noma ngeke ngichaze deep kodwa angithi enombolweni kunegaba. Angithi umuntu ngesikhathi ukukhuluma naye umfunda ini umqondo. Khona eziboshwa enombolweni ese26 good ezikuleyo position uyokufunda umqondo womuntu kaBaba emashe nawo. Yeah basho njalo. So ukwazi ukumfunda lo muntu emfundisisa ukuthi hayi lo mangathi nje manje awufaka inkantini engayifaka. Uyothi ehambe yoxoxe yongena endlini efike exoxa ukuthi yabona uFatero bani hayi mangakhuluma nawo 1 and 2 engayenza lento engisho. Kuthiwa hayi umzamo. So buyela ngakusasa. Phela mtshela mhlawumbe iFatero yazi kuyenzeka la kwesinye isikhathi kunezinto esiyidinga but lokho aFatero nawe yazi. So senzele nje yabo ukuyijabulisa sifuna insana. Manje awuzame phela singakubona ngento encane. Noma engaqala ekhuluma kanjalo mhlawumbe nje mayifika nje evethe iFatero yazi mhlawumbe ekhaya ngithi ekhaya bafuna ukungilokhuzela kune voucher engifuna ukukunikeza yona. Uhamba wejela udrink. Ayona nje nazi inamba ubhayile phansi ephepheni uyahamba ngithi. Uyafika ikhipha le mali yaphuma. Mhlawumbe uyaphuma lapha 1000. Yeah. Lesi sibosha kasina ndaba nalo 1000. So nasifuna indlela yokuphila la. Yeah. Vele ngoba angithi uyazi into ebosha yakhuluma. Ngoba usudlela imali wayithatha. Vele usuyokwenza into ngisho ungasafuni. Sekufanele manje mangithi bese ngimawusobuye sekuthi uyithola futhi hayi ngitholile. Futhi phela fanele noma mhlawumbe kuleyo mandlalo ngisacela ungithele nje noma imboza ejele kubhenya imboza isikhathi esiningi box. Ayifanele ngongithathele imboza lapho ungiphathele nyana nje mfethu ungeqisele. Wayeqise yafika ezandleni zami. Sengizokufuna insangu next time. Yeah. Khona umuntu okanje phela fanele ngizokubona futhi ngento encane angithathele insangu ngami. Ngoba phela abantu nabo. Abantu nabo. Exactly abantu. Uthola mhlawumbe noma ngaphathi ngidlala ibhola ne. So vele ke ma unento ene program oyenzayo ejele kuba right. Uyakhona ukuthi isigwebo uyagudluza kahle iminyaka le. So ma udlala ibhola khona umuntu uthatha ujele ngaphakathi uyalithanda na ibhola. So mhlawumbe uyalibona i-team eniya win. Mhlawumbe ayiwin i-team enibona niphucobele. Hawu yini kwenze njani? Hayi into yokubhema ayikho. Uyakwazi hambe ilande ebuye nayo. Nibheme kuyena unigadile. Lesikhathi nibheme. Mhlawumbe lethe niyangena ema-toilet. Lime khona lapho ngasemnyango lona ligadile ukuthi akekho ozoniphazamisa noma uthola ukuthi ojele abaningi kulo cell bayazi vele nefanele nibheme insangu and ke ejele ke bafo uma kune ugwayi awukho umsindo ejele ngeke uzube khona kodwa masingabhemeli asithola into esifunayo inhliziyo ziba ngaka njengoba kuthiwa indlala ibangulaka zisho ukuthi ibulalana ngequpha nje kabi kuyaliwa so uyabona ijele uma nje uthola ukuthi mhlawumbe kunojele ohlakaniphile ujele abahlaniphile bakhona uzowathi khona bazisho inombolo ojele uthola ukuthi bayazi noma uthola mhlawumbe vela ngithi phela before uzoba ujele uqala ebusheni bakho uthola mhlawumbe lo busha bakhe nawe wakwahamba lo mzila wokuthanda inombolo wazi wayazi noma ngizojwayelana naye mhlawumbe silokhu sibonana la ngapha mhlawumbe mina ngiclean uyena mhlawumbe noma ngisebenza ingadi ngiphuma ngaphandle so uyena ohleze escort so mangisho ukusikhuluma gcine uyayithanda noma gcine ngimxoxela nje ngangimxoxela akuthi uyabona sakha ilapho ubudlelwana njengamanje so uyawazi vele umthetho so lo muntu uyabuka ukuthi wejele kuyaliwe ejele kubangwana njengamanje athi ngivele ngenze njani ngifaka insangu ufaka kwensangu ukohla kolaka ijele lenormal kuya operator grade athini ka wakho ukuvalelisa sicela ababukeli mfowethu ukuthi bekulandele kuwona wonke ama page ethu abafethu nilandele kuningi enizazokuthola khona izinto ezicashile singakwazi ukuyibona ekufanele uyiboniswe umuntu owadlula kuzona ngoba ukuxoxelwa umuntu na into exoxelwa akufani nomuntu obonayo nokutshena umuntu ngento ungamtshela umuntu ngento akasafuna ukuyicinga umtshene ngento ekuyiyona esimple ezokwenza ukuthi asheshe ethuka ukuthi yabo but uvuza mina ngakutshena something uyabona intsha yethu manje
ngoba ibone inikele idakamizweni kangaka Yeah. nezingane zamantombazane uyibona zijola kangaka nje ne rate yokuzala kwengane kuphezulu kanje. It's because abazali abakwazi ukutshena ingane iqiniso. Musu ukutshena ingane ukuthi ayiphathe kahle ifika ayiphathi kahle. Mhlawumbe izomitha. Akukhona ukutshena ingane lokho noma utshe ukuthi ayizothola ingculaza noma uzothola akukhona ukutshena ingane lo. Utshena umuntu ongazi la okufanele azi la. Yabo mkhombise nawe ukuthi lento okhuluma ngayo uyayazi. Mtshele njengoba injalo. Uma kufanele ukuthi ngitshene ukuthi ufake icondom kungukuthi umfana uzokwenza 1 and 2 and 3. Kufanele kwazi lo ama steps akhona. Nanokuthi yini nezomela sengalaleli. Yabo. Ngoba mfethu khona izinto ezenzala ingane intsha manje mina ngiyabablame abanye babazali ngikhohlisa. Abazali bathanda kakhulu ingane zabo kuze kweqa. Ingane uyinikeze yonke into ngendlela efuna ngayo. Vele ingane izobhoreka nayo yonke into inezoyenza egcineni izoshoma nabanga. And most of the time uthola ukuthi abantu abaholeleka kwi crime noma abantu abenza like ababhema ama drugs belala emgwaqweni is because basuke emakubo bethola yonke into bekahle. Yeah. So into kanjalo mfethu izinto efanele siqaphele. Iba umzali ingane itshela iqiniso. Uma kuyinhlamba kube inhlamba. Ilazi iqiniso. Ilokho kuphela engakudlulisa kubantu. Hayi siyabonga kakhulu bafowethu. Siyacela ukuthi nisilandele ama-page ethu ni-subscribe ukuze nizohlezi nithola i-channel uMkhanya Kude TV. Siyabonga.